Iqembu iAction SA limemezele owabe engumholi weDA KwaZulu Natal UZwakele Mncwango njengosihlalo waleliqembu. UMncwango uthi emva kokwesula kwakhe kuDA uthi maningi amaqembu ezombusazwe ayemqomisa. Uthi ke uzoqinisekisa ukuthi iqembu iAction SA liyakhula kulesifundazwe. Intatheli Izindaba za SABC umlondi Hadebe ibinesithangami lapho ke uMncwango emenyezelwe khona njengosihlalo weAction SA. Sixhumana naye manje njengamanje. Mlondi sikwamukele endabeni zasemini sitshele ingabeke uMncwango uyakudalula yini ukuthi imaphi lamaqembu abemncancela kuona. Ngibingelele umlaleli ekhaya uMncwango lapha nakadalula ukuthi ubani mhlambe lo bemncenxa kulamanye amaqembu esifundazweni kwaZulu Natal njengoba esesigcine emenyezelwa namhlanje ukuthi usejoin iAction SA kanti usethole nesikhundla sokuthi abe usihlalo esifundazweni kwaZulu Natal kanti uzokhumbula ukuthi bekade eqaqula isikhathi eside abantu beveza ukuthi kungase abe khona ke iqembu leAction SA kanti ukhona lapha eduze kwami uMncwango afushane nje bekade eqaqulwa ikakhulukazi ukuthi khona amaqembu afuna ukuthi wajoin nokuthi njengamanje iAction SA uyithatha uyisabi. Angibonge ithuba angiphinde ngibiyela abalaleli emakhaya angisho nje ukuthi njengamanje into ebalekile ukuthi iqembu leAction SA liya phambili sokumlando ke manje ukuthi sengisinqumo sokuthi ngibe ingxenye yeAction SA ngoba ngiyakholwa ukuthi iyona organization ezokwazi ukufika nokuthi ishintshe impilo zabantu kwaZulu Natal kakhulukazi abantu balahlalwe ithemba kusobala ukuthi unyaka olandelayo wokhetho kuyacaca ukuthi izomela ube nohulumeni obambiswano engibone kubalekile ukuthi ngibe ingxenye yeqembu elizokwazi ukusebenzana namaqembu ezepolitiki kwaZulu Natal ngoba sesibona ikhongolose sakwazi ukuthi ukuphatha isifundazwe njengamanje eyami inselo ukuthi ngiqinisa kanjani inhlaka zeqembu ukuze sifule siye phambili sisebenzele ukuthi abantu bakithi babelwe ithemba nanokuthi intuthuko ifike kubantu bakithi nokulingana kube khona emphakathini wakithi. Ngicela isinqumo sibaleka kakhulu mina ukuthi ukubheka izimiso zeAction SA zihambisana nami ikakhulukazi angizwani nendawo la ukucwasana khona ngokwebala futhi angizwani nokuthi kube khona ungalingani engicabanga ukuthi iqembu leAction SA likumele kakhulu ekulingana South Africa ikakhulukazi kwezemfundo kanye nezempilo nanye impilo nje okuhlala kwabantu nokuthi ozomthetho ayilingane kubantu asithole sonke silingene kwezomthetho. Asibonga kakhulu baba sikasabo. Siyabonga kakhulu. Loyo umholi omusha weAction SA esifundazweni kwaZulu Natal baba uZwakele Mncwango echaza kabanzi ngokuthi iAction SA uzoyithatha ayiqhubekisele kulophu hlangothi njengamanje asibuyisele intambo kwene studio. Umlondi Hadebe ubesibikela eseThekwini siyabonga Mlondi.